consulta nawe. Nixum Africa, Thokozani, Sanbonani, Dumelang, Apshin, Angelo. I'm just giving myself some time to do these videos for you because of I really owe you guys. You know, people of which have supported Nyanga Yumpedi TV do not know how much do I owe you. But I can never give you money or any gold or silver because of I don't have money or any gold or silver, but only my love for you and my support. Mudimo hlolofatse molinte, mudimo fe matla. Namhlanje I want to talk about amafuta engwavuma. Amafuta engwavuma, it's an oil of which iphuma esihlahleni, but lesi sihlahla lesi sihlahla esingafani nezinye ihlahla. First and foremost, ingwavuma la imila khona, I want you to understand me. Kunengwavuma yomuthi omncane, kunengwavuma yesihlahla. Kunengwavuma yomuthi omncane, kunengwavuma yesihlahla esikhulu. Ingwavuma yesihlahla esikhulu, ihlahla sakhona siba red ngekhala. Red. I mean red. Not red lomncane, red lo dark. Ngaphakathi esihlahleni samafutha engwavuma kumele uthole inyosi. That's number 1. Ingwavuma leyo iyaphila. Ngaphakathi esihlahleni samafutha engwavuma kumele uthole inyoka. Inyoka emnyama. Leyo ngwavuma iyaphila uminjalo. La ingwavuma ikhona kumele ukuthi kube nama springbok. Springbok isilwane kumele zibe khona eduze. Uma ingwavuma yakho kungena nyoka, kungena nyosi, kungena ma springbok abonakalayo ispringbok. Akithilo ke ispringbok kanti ka kaSizulu. Ispringbok, di springbok banna. Ha? Ho tlwaelo hore hasi ngwavuma esebetsanyeo. Ingwavuma ziyahluka, sinengwavuma umuthi wamadlozi. Sinengwavuma isihlahla. Lezi ihlahla ziyashiyana, esinamandla isihlahla esinenyosi noma inyoka. Le nyoka lekumele kube inyoka emnyama. Lesihlahla lesi lamafutha khona, amafutha engwavuma iwona esiwafakayo uma siyenza imali esheshayo. I repeat again. Lamafutha engwavuma iwona esiwafakayo uma senza imali esheshayo. Lamafutha engwavuma abiza imali engange 2.5. Ngiyaqela ngifuna ngizwe kahle. Uma uyikuthi umuntu ekuthi uthanda imali zamahala, imali zomoya, imali ezivela la ungazi khona, udobha imali, kuvela imali ebank, kuvela imali ephesini, kuvela imali kuphi, sisebenzisa amafutha engwavuma. Le ngwavuma uyayithatha uyishise. Le ngwavuma uyayithatha uyishise. Kunephepha enye ngilikhulume ngegama la on air ngoba umuntu uzabe sethi umkhulu odi wathi angishise inyinyinyana kuyena kade efuna imali isikhathi sakhona. Lelo phepha lelo liba ngaka ngesize. Wangikudla ke mama wena ungizwa kahle. Awusisilima phela wena. Liba ngaka ngesize. Lamafutha wafaka la uyaligoca. Ushisa leli phepha leli. Uzobona kuzokwenzakala ini emva kwalokho. Amafutha ani engwavuma. Lamafutha abiza imali engange 2,500 rand. Thola amafutha engwavuma. Nginamafutha engwavuma la ekhaya abovu. Nginamafutha engwavuma la ekhaya namanye alunjiwe nje. Lamafutha engwavuma, what you don't know, to tell you an honest truth ngento ongayazi. Lamafutha engwavuma, kunamafutha engwavuma esihlahla. Kunamafutha engwavuma enyoka. Ayahluka. Amafutha engwavuma esihlahla is 2.5. Amafutha engwavuma enyoka is 3.5. Ayahluka. As I'm explaining to you ukuthi ingwavuma kuba nenyoka ngaphakathi kuyona. Kuba nenyoka ngaphakathi kuyona. So sebenzisa lamafutha ake thina. Uma sisebenzisa lamafutha akwazi ukuthi akusize akukhandele into ebizwa ngemali phezulu kwempilo yakho. So when what you need to do, you'll place your order sikwazi ukuthi sikusize. Bakwethu inamba yami ye 076 324 8763. I don't know ukuthi kwenzakala ini ngayo le number leya ngoba amakhola yangena but iWhatsApp yakhona ayisebenzi. So we have changed our WhatsApp numbers. Azovela ku screen amanamba engifuna ukuthi uWhatsAppele, amanamba ethu yakudala makhosi WhatsAppeki. Please make sure ukuthi you do make sure ukuthi you follow our new WhatsApp number. You make sure ukuthi
uyaswhatsappa kuyona bazoyibhala la phansi our new WhatsApp number because of inumber yethu ye 0763248763. It is only for calls. It is something ukuthi angiunderstand nami ukuthi kwenzakala ini uma ngithinta baka WhatsApp kuthiwa ama message angena kumina maningi kakhulu. So angizwisisi ukuthi will that be a reason to block it, or was it hacked, or was what? I don't know what's happening, but it is something like that. Then sizendabeni yokuthi uma ngithwalisa umuntu ngimthwalisa ngani? Bonke abantu engibathwalisayo ngithwalisa abantu ngembuzi nangegusha. Uma ngithwalisa umuntu ngembuzi noma ngegusha, kunenyama especial esikhiphayo laphaya. Le nyama uma sikhipha kumele namba le nyama le yasifrayishe. Maqeda ukuyifraya le nyama le bese uyayidla. Le nyama le uma uyidla iyona nyama esisuke izokhandela umqebo waphakade. Umqebo waphakade ukhanda ngembuzi noma ukhanda ngani ngemvu noma ngegusha. Mangikhandela umqebo waphakade, what we do? Sithatha imbuzi, le mbuzi le sidlise imali. I repeat again. Sithatha imbuzi sidlise imali. Le mali ezoyidla kuyazi mina ukuthi idla imali enjani. Le mali ezoyidla kuyazi mina imali yakho nemali esuka kuphi imali yani. Emva kwalokho afterwards ifike ingene lento ingene lento 2 days before when ufika la ekhaya. Uma iqeda le mbuzi yakho lento ihleli wena uma uza ngelanga lesithathu le mbuzi sesiyayithatha siyayihlaba le mbuzi. Maqeda ukuyihlaba le mbuzi sugeza ngenyongo yakhona. Maqeda ukugeza ngenyongo yakhona sibe siyakusebenza ngomswane walembuzi. Uma qeda ukusenza ngomswane walembuzi sibe ke manje sesithatha into lekuthiwa iziko lembuzi. Iziko lembuzi ke ile nyama lekumele ziphume zungaka. Lezi nyama sikudlisa zona wena. Uma siqeda ukudlisa zona lezi nyama lezi zizabe seziyahlala kuwena ngaphakathi kuwena. Zikhanda umoya wemali ngaphakathi kuwena ngoba wena uzabe udliswe ini? Uzabe udliswe inyama yembuzi ebikade idliswe imali. Awungizwa kahle. Le nyama yembuzi uzabe udliswa ukuthi yona idliswe ini? Imali. Uma le nyama yembuzi ifika kuwena iyokhanda umqebo ngaphakathi kuwena egazini lakho. That's why you get ukuthi abantu abaningi bayahlupheka. Bahlupheka ndlelani abantu? Abantu bahlupheka ngendlela yokuthi wena umuntu uyaphila but uma uphila ugeza ngaphandle but ingaphakathi lakho awuligezi. That's why namhlanje sahlupheka ngoba you are using products on your physical body but ngaphakathi kuwena internally awuuse lutho. So uma kuyikuthi umuntu ukuthi ufuna ukuqeba ube right, ithwalo zami isuka from malenga nge 25,000, 35,000, 45,000, 55,000 up until 200,000 ithwalo zami ziyahluka. Wena hlela uzongibona ngizokusebenza ngikuhlelele izinto zakho zonke kube kuyukuthi ngunikeza umqebo wakho waphakathi uphile impilo engqono. This Dr. Uthi inyanga yompethu umkhulu uthi ngiyakuthanda futhi ngiyakuhlonipha. Ukuhlola is 500 rand sitholakala endaweni yase Mondio Johannesburg. Ngiyathokoza. Consulta nawe.